Kodwa kumele, kodwa bekumele umphefumulo osuhambile ngenze mina ngawo. Bekumele kodwa ukuthi ngikutshele. Vele banomphefumulo yazi ngisho ukuthi into ekumele ngiyenze mina manje ukuthi ngizivikele icala ukuthi wena udlala ingane yami wasamehlo ashona mina ngenza ukuthi wangithi. Ngiyaxolisa bandla. Ngicela uwehlise umoya. Ayikho into exolisayo, awukho umoya ozowehla, uhambile umphefumulo. Mina bese ngikhohlele ngalezo lezo ngithi wena ubhizi uyangibuka nje phambi kwami, ngiyakusiza nje phambi kwakho, ngiyakusendela ingane imali wena. Yazi, oh my God. Sanibingelela nonke babukele emakhaya kwi-Black Life TV. Kwesinye isiqephu sikhipha izimfihlo nihleli no-Longstar. Namhlanje bashalo sisi omncane uthi unemfihlo afisa ukuyidalula kusisi wakhe. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Cobingela ababukele emakhaya usho ukuthi uqhamuka nendawo. Sanibona ababukele emakhaya. Ngiqhamuka ukuhlala ngiqhamuka eMpangeni. Uqhamuka eMpangeni. La eThekwini? La eThekwini ngize ngokuhlala. Uze ngokuhlala. Okay. Inkinga yakho iqalaphi? Inkinga yami iqala ekuthenini ngizocela usizo lokuthi khona into eyenzeka mayelana phakathi kwami nodadewethu. Okay. Omdala. So manje ngizocela ukuthi ningisize ngikwazi ukuthi ngikhulume iqiniso ukuthi kwenzakalani. Phakathi kwakhe nengane yakhe. Okay. Nobaba wengane. Okay. Into eyenzeka kwaba ukuthi inzalo mina ngiyitholi. And yena uyayithola. Okay. Nokuthi futhi washeshe wayithola ingane. Usisi mnganani kwena? Umdala usisi. Okay. And futhi waphinde wathola umsebenzi. Mina kwaba ukuthi sengihlala ekhaya. Emva kokuhlala ekhaya ngenza into ebuhlungu kakhulu. Phakathi ngenza into ebuhlungu kakhulu ekutheni ubaba wengane yakhe egcine eseboshwa nokuthi futhi egcina esengaphili ngokwengqondo. Kwenzakalani? Yaqalaphi? Into yaqala ekuthenini nganginomona kakhulu ukuthi inzalo angiyitholi nomsebenzi futhi angiwutholi because besifunda ndawonye kube khona ukuthi sithole umsebenzi omncane mesivalile esikoleni kanje nokuthi futhi abazali abasekho sesiyayiphilela. Oh, nisele noba u2. Okay, manje-ke waswenzani ngalo mona wakho? Yini owayenza? Umono engawenza ukuthi ngathatha ubaba wengane kahle wayevamise ukufika ezobona ingane because udadewethu wayengasahlali ekhaya ngenxa yokuthi wathola umsebenzi. Then ubaba wengane wayewumuntu ofikayo ezobona ingane yakhe. And uma efika ezobona ingane yakhe kwakungivusela isilonda esikhulu mina ukuthi mina ngazi sengiyini. Ngaye ngenza ukuthi ingane ngiyiqhumisa amehlo. Wayiqhumisa amehlo? Ngayiqhumisa amehlo. Phela ingane yadedweni nje kefana ukuthi yakho. Ingakho ngizocela ukuthi ngisize. Okay, wayiqhumisa kanjani amehlo? Ngisalinde ukuzwa leyo phazi ukuthi yena umqhumisa amehlo umqhumisa kanjani? Ingane ngayiqhumisa amehlo ngenaliti le enkulu yokuthunga iy'cathulo. Imaki. Ingane engakanani lesikhuluma ngayo? Ingane ena-3 years. Wayena-3 ukwenza lokho? Noma wayena-2. Wayena-2. So wambamba ingane intombazane nomfana? Umfana. So wambamba wathatha inaliti yecathulo wayifaka emehlweni. Ngenza njalo. Okay, so yaqhubeka kanjani indaba? Ngayiqhumisa ingane ngamehlo. Ngajike futhi ngayivikela mina. Kwaba ukuthi kube ubaba wengane owenza lento le. Ngenza ngokuthi vele ngazi wayejwayele ukungitshela engifonela ubaba wengane angibuza ukuthi ingane injani. Because isikhathi esiningi uma wengane akahlali ekhaya. Yini umuntu ohleli nengane, umuntu owaziyo ukuthi ingane ikanjani ubani. Angitshela ukuthi uzoyibona. Isikhathi esiningi wayejwayele ukuthi ayibone e-dining room kanje. Mayibona e-dining room
before afike nje engakafiki ngathatha inaliti zonke nje izinto ngayibeka laphaya ngashutha esefikile-ke bahamba bayohlala e-dining room because wayedinga ukuthi abhonde nengane yakhe. Mayefika e-dining room ngashutha ngenza nje ngiyenzela ukuthi ngibe nobufakazi. Mangiba nobufakazi after that ingane ngayiqhumisa ngamehlo. Mangiqhumisa ingane amehlo yahamba emhlabeni. Yashona. Yebo. Manje wayiqhumisa wayishiya kanjalo ingane? Ngayiqhumisa Noma ingane. wayiqhumisa usuyigijimisa esibhedlela? Ngayiqhumisa ingane ngafonela ama-ambulensi. Afonela ama-ambulensi ayithatha athi ingane ayisekho emhlabeni. Ngoba ukuthi sekufika namaphoyisa yonke leyo nto leyo. Kwayimina futhi engiveza ubufakazi bokuthi ingane ifikile la. Ubaba wayo futhi ofikile wazoyibona. Ngayivikela futhi nanokuthi bengizoyenza kanjani into engiyenzayo because ingane isengihlele nayo isikhathi esiningi. Ima kubufakazi wakho wabu-create kanjani? Ngifuna uku-understand leyo part. Wenzani ngoba phela ubaba I'm sure uzosho ukuthi angikhumbuli mina ngingapitshisa ingane yami amehlo. Ingane ngathatha inaliti ekuthiwa ngiyicathulo. Because yayihleli kanje ibheke ngala. Mina ngiyisemva kwayo. Kwawukuthi ngiyibamba kanje ikhanda ngiyayilo amehlo. Ibuhlungu into engayenza. Okay, sekufika amaphoyisa-ke aqhubeka kanjani udaba? Amaphoyisa abuza izinto ey'ningi ukuthi ba ufikile, abuza futhi nokuthi uphi uma wengane. Ngasho ukuthi uma wengane akahlala ekhaya mina ngihlala nengane. Angibuza ukuthi ubaba wengane uvamise ukufika nini nanini. Ufika mhlawumpe ufika ekupheleni kwenyanga noma ufika kanjani. Ngachaza ukuthi ufike ekupheleni kwenyanga nakhona futhi isizophela inyanga. Mayifika kuba wengane bathi bazovula icala. Kwayimina futhi engigijima engangithi ingane sekuphuthunyiswa ingane eklinikhi. Kwayimina futhi engihambayo emaphoyiseni because amaphoyisa le ndaba le ayilandela ngale ndlela yokuthi bayabudinga ukuthi kwenzakaleni. Kwayimina ngahambisa ifoni. Futhi nakhona angizange ngiye mina ngiye khona ngisho ukuthi nabo ufakazi ngiphethe kanjani. Ngathumela nje ku-social media kanje ngoba ukuthi amaphoyisa ayabona. Mayebona amaphoyisa ahamba ayobopha ubaba wengane. And nakhona ubaba wengane waye-confused nje elost ukuthi kanjani because ingane yami. So ubaba wengane wagwetshwa? Wagwetshwa ubaba wengane. Wathi uzohlala iminyaka emingaki mhlawumbe? Kwaku-15 years. Wathiwa 15 years for ingane. Yebo. Okay, so manje udadewenu wayithatha kanjani le ndaba ukuthi kena kahlali nengane the next thing sekuthiwa nansi ingane sishonile ayisanamehlo? Udadewethu ethola efonini because ngamfonela kwaba yimina futhi engimfonelayo ngimtshela ukuthi sekwenzeka u-1 no-2. Kwaba ukuthi futhi wafika ngaleso sikhathi leso ene-stress. Ubona nje ukuthi akasekho right naye usenenkinga nje ngokwengqondo. Ekhala yonke leyo nto leyo ethi kwenzeka kanjani ngikhona engithembile ukuthi wangishiya nengane yakhe. Because engishiya nengane yakhe wayesho ukuthi lengane le ngishiya nayo because mina ngithi abantwana anginayo inzalo. Angiyithathi njengokuthi sekuyingane yami uyangipha yona. Ngoba ukuthi mina ngipha kanjani ingane engaphumanga kumina. Okay, why namhlanje Paul ufuna ukonfessa kuba? Ngizokonfessa ukuthi because into engiyenzile ayikho right. Ngifuna ukuthi alazi udadewethu iqiniso ukuthi kwenzakalani. Because nendoda yakhe la ikhona kuthiwa isiyahlanya yaphuma. Kuthiwa isiyahlanya ayisekho right. Because udadewethu ayikho into engangayixoxi naye. Wayegcine ngitshela ukuthi bahlukana ngisho. Wayengitshela ukuthi nje lento ayenzile uyamzonda. Akamthandi nje akamfuni umdinga naye efile ezubuhlungu. Wangitshela ukuthi uzoya emandiyeni
Kwaba ukuthi mhlampe ngimtshele ukuthi hhayi ungayi emandiyeni kanje nakanje. Yonke into izoba right kuzodlula. Kuphela nje ukuthi into ayenzile ayibanga right. So ngiyaxolisa ukuphula ulimi. So usisi wakho uma usumtshela ngalolu daba ucabanga uzokuthatha kanjani? Uwumuntu onjani? Khona ngiyadinga ukuthi ngimtshele because nami lento le ayisangiphathi kahle. Ngibona indoda yakhe isingesekho right through mina. Khona ukuthi uzokuthatha kanjani ekugcineni isifiso sami ukuthi azi ukuthi kwenzakalani. Because lento eyenzakala ibuhlungu and ukubuhlungu nakumina ukuthi ngenza ubuhlungu enganeni yakhe and futhi sengenza ubuhlungu nasendodeni yakhe because sekufana nokuthi yenziwe yimina. I know, ngiyezwa. Simthinte usisi wakhe simuze ukuthi yena uzothini ngalolu daba. Hello. Sawubona njani? Yebo. Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka Black Life TV. Singakwazi ukukhuluma? Ngicela ukuphila kwami. Ukhuluma noLungstar ka Black Life TV. Singakwazi ukukhuluma? Ngikhuluma. Okay, ngiyabonga kakhulu. La e-studio ngihleli nosisi wakho omncane uthi kunodaba afisa ukutshela lona. Yes, usisi wakho omncane. Okay, ngiyakukhonthela ngizali. Ngicela umlalela. Alright. Okay, ngiyabonga. Ayibambe njengoba deyibambile. Hello. Yeah, unjani? Ngiyaphila dadewethu njani? Ngiyaphila na. Ngiyaphila. Bengidinga ukukhuluma nawe la mayelana nalento eyenzeka eminyakeni eyedlule ukuthi ingane yakho ihambe emhlabeni. Yeah. Yonke leyo nto yayenziwa yimina. Angikuzwa. Yonke leyo nto yenziwa yimina. Angizwanga. Ngiyaxolisa bandla. Uxolisa ingane yakho emhlabeni ngenxa yakho. Ingakho bengithi ngicela ukukhuluma nawe. Wehlisa umoya bantu, wehlisa umoya dadewethu. Ngiyahlisa umoya. Umphefumulo lo hambile, ukhuluma umphefumulo mina lo hambile. Uthinawo ngempela awuchazana. Ngicela nje ukuthi ungixolele kukho konke engikwenzile ukuthi ngikuhlukumezile. Lalela-ke. Kulento esengiyenzile kulo baba ukuthi naye afake ngengqondo khona wabulala ingane yami kanti wena lo kodwa isikhathi. Ingakho ngibona ukuthi ngenza iphutha elikhulu kakhulu kabi. Ingakho ngicela ukuthi ungixolele. Indaba ukuthi amanje ukuthi uzoxolisa amanje ngoba isikhathi ngisiyelela. Bengibona ukuthi lento bengisaba futhi and bengibona ukuthi usabani usiyasaba wena manje usaba ukubhekana nami besonyenze kusikhulume face to face. Bengisaba because lento engiyenzile ibuhlungu. Bengibona engazuthi Konstantly ngibona ukuthi ubuhlungu kodwa lokho ungayiboni ukuthi ubuhlungu wena manje ubuhlungu uyenza manje ubuhlungu. Ingakho bengithi ngicela ukukhuluma nawe. Esenzanile ngalo baba lo sengisayisile ngoba mina ngihambile ngawo bona umuntu ukuthi enze lo muntu lo ukuthi ahlale ngengqondo ngoba phela mina ngiyathatha ngihambela ngengane yami ayisekho emhlabeni. Lokuhlungu sabona uyaqonda kodwa anasiyazi. Sonke lesikhathi bengithule ngoba bengifuna ukuthi isize kuwena uzoyenzani. Bengifuna khona ukuthi uze ube right ingakho sonke lesikhathi lesi bengithule and ngiyabona ukuthi wagcina uyile ngempela kumuntu cause nangu angeke ngizengile yabo manje angeke ngizengile yabo manje vusa amanxeba kisode kade sakho yabo manje vusa amanxeba manje mina besemphohliwe lento ukuthi ingane yami sihambile sekhona umuntu osehlanyile ngengqondo nami sengisekile but wena mawuqhamuka lenkinga uzongicela yona manje manje ngicela yona manje isikhathi ngithulele yini because ukuthi ufuna ukhuluma nami ngitshela ukuthi ngezinto kanje ukuthi ngana usiphane face to face ngoba bengizabantu awona. Ngiyaxolisa dadewethu
benginobuhlungu nami bokuthi inzala ngiyitholi. Ingakho Yazi ayikho into exolisayo. Uthola ukuthi wena ublema mina ukuthi wena awuzi nabantwana. Cha, akukhona ukuthi bengikublame. Yinto inkinga yini awuchaze? Ukuthi nami bekubuhlungu kakhulu. Bekubuhlungu. Yini ebekuhlungu? Ukuthi abantwana ngibatholi, wena usungitholile umntwana. Owehlisa umoya bandla. Ngicela uwehlisa umoya. Ngiyacela. Ngiyazi ukuthi umuntu abantu ufanele ngenxa yami. Ngiyazi Ufanele ngenxa yami mina ngisalezo ngicela ukuthi ukwenze kumina-ke lokho. hayi ngisazogqiba naye ngicela kwazi ukuthi ngiphefumule ingawudlala kanzima uyazi njengoba uthi wena Ngiyaxolisa bandla. hayi kusexosayo kusexosayo ayixosayo ngiyanisa manje uyanginyanyisa uyazi ngabona yazi nginyanyisa uyanginyanyisa uzongithola shema sinqawamanga ayikho kusexosayo uyanginyanyisa kanti sidanga uthula ungitshela ukuthi ngiyanyanyisile ubulawo uwena yabona sasongiyelo khona manje angisazi ngizophiwa. Ngiyaxolisa bandla dadewethu, ngiyaxolisa. Ngiyazi ukuthi lento engiyenzile ibuhlungu, ngivusa izinto zakudala. Kodwa bekumele umphefumulo osuhambile ngempela mina ngawo. Bekumele kodwa ukuthi ngikutshele. Phela manje umphefumulo yazi ngisho ukuthi into ekumele ngiyenze mina manje ukuthi ngivikele icala ukuthi wena udlala ingane yami waqanisa amehlo ashona mina ngenza ukuthi wangithi. Ngiyaxolisa bandla. Ngicela uwehlise umoya. Ayikho into exolisayo awukho umoya ozowehla uhambile umphefumulo mina bese ngikhohlele ngalezo lezo ngithi wena ubhizi uyangibuka nje phambi kwami ngiyakusiza nje phambi kwakho ngiyakufundela ingane imali wena yazi oh my God ayibo awazangena hayi ngiphelile hayi umuntu yajile sokushintshe Hangwa and futhi ngishawo umuntu oseduzane sekushintshe nje sekushintshe nje umuntu ushawo umuntu oseduzane kwakho into enzayo nje wena ukunyoka lokubenzile ukunyoka athaziya uyanisa uyanisa abona nje mina nawe lento yakho nami ayikaphili angisazodibana mina nakho zwa. Ngiyaxolisa bandla kakhulu, usungenza noma yini kodwa bengifisa ukuthi uwazi ukuthi kwenzakalani. Hayi kitangwe yabo manje usuvela hawa wanithi hayi wayibeka lapha 100 yabo manje ngiyajula ngiyangoma into ngitshela yona manje ukuthi awuzami ukuzama ungibhekisa ukuthi okay mina yenze ukuthi awuzami ukwenza amajob mhlawumbe mina eqede engacasukwayo ngitshela manje isikhathi singakudlula ingane yami sekudala yashona wena uzongitshela manje lonto ngitshela yona. Bekungekho lula cause bengibona ukuthi bengekho lula ukuthi ngikuchazele, ingakho bengithi sekuyisikhathi sokuthi ngikuchazele manje. Uyazi ukuthi ngiyakuthanda dadewethu, ngicela ungixolele bandla. Ngiyazi ukuthi lento engiyenzile ukuthi nawe udibane khona akwazi ukwenza izinto uyovula icala akumenze wehlisa unyanyise ukasulile eqinisekanga usuna ungihlezi lento obuyazi uzwezulu. Ngiyaxolisa bandla dadewethu. Hayi ngingakhala akhalile uzophuma inyembezi lezi zaphuma nje angendaba mina nawe sizodibana ngingazama ukwenza ayikapheli yami nawe papai uyangiyanisa ngiyanifika ngithi papai Uzizwa unjani emva kokukhuluma kwakhe na? Ngizizwa nginobuhlungu bokuthi ngiyazi ukuthi akukho lula manje ukuthi angixolele. Ngiyambona ukuthi udiniwe, ayikho into azoyikhuluma nami. Uzo-understand uma ivula icase ekubopha? Ngizo-understanda cause lento engiyayenza yenziwa yimina ozenziwa kakhaleli. Uzenziwa kakhaleli. So uma ukuthi-ke na amaphoyisa ayafika yakuthatha usukulindele nalokho?
Lindele. Kulindele. Awusho-ke umuntu osekhaya ubatshela umona wenzani. Lo osawucabanga osadlala engqondweni yakhe ebuka izinto kadadewabo ukuthi yena ayihamba kahle zakhe ayihambi kahle. Umona awusizi ngalutho because uwena ogcina uba senkingeni. And wena futhi ogcina usuba nobuhlungu, especially uma wenza into ebuhlungu komunye umuntu. Akumele ukuthi mhlawumbe uma unenkinga noma unani ukhiphele komunye umuntu. Yo, hayi neyizwela ke babukele emakhaya ukuthi umona akwazi waba nama-results amahle. Sekulimele ingane yadadewabo, udadewabo ulimele konke ngixovene ngenxa ukuthi kube umona nje. Kubalulekile ukuthi-ke na umona ulwe nawo. Uma ukuthi unomona expose, mveza usathana ukuthi dadewethu nakho ngiba nomona ugcina usuwenza izinto enganambithiseki njengokuhlophoza amalo amehlo engane. Ingane kufana nokuthi eyakho le. Kwakuyingane yakho kahle kahle ayina nosike efana but namhlanje kukhulunywa okunye ngenxa yokuthi wabona ukuthi yena akayitholi ingane. Kwazi ba ngoba esamncane nakangaka ukuthi usazoyithola yakhe. uNkulunkulu lo. Kodwa ke siyabonga kakhulu ku Black Life TV. Asithemba ukuthi ke nabazokwazi balungisa izinto bakwazi ukuqhubela phambili. Please don't forget to share, like and subscribe ngoLungstar ngithanda kakhulu. Is the Black Life TV.